nina besilo ngiyabingelela ngokunokwatsha sengihambe ngabuya khona la kwaMhlabelingana ubukele ke-channel enkulu nokuyi-channel esemthethweni okuyiyona la kutholakala khona udokotela 2+2 hayi ku-Facebook hayi ku-TikTok akanawo amapage awunawo amapage kulezo ndawo lezo Nkosiyami anginawo ile channel kuphela le kuphela nje enenamba ewu-072 eno737 okuyona number 8514 egcineni hayi ezinye inamba kunjalo nje kuhle komuntu egula kahle senyama safela amazweni into bazawathi usakhuluma isakhuluma uphoyisa amaqosha ayifeneko lapha embodla bathi into mangabe iphila isuke iphila ngeke hlale kunje dokotela uyaphila professor wegwajo uyabona nje ngoba ngithi into mayiphila iyaphila professor ngithi ke manje ngeke hlale kunje hayi professor ngibuye nethemu ke manje hayi ngithini ngithi isingingila siyabhama eshokuthile ukuthi singi wegwajo angithi njengoba siphila kanje siphila kanje kunabantu othola ukuthi abasithandi yebo uyangizwa kodwa kubona uqhubeka kuye phambili lowo muntu uzubuhlungu kahle kahle isuke kuyimpendulo yalowo muntu ukuthi noma ngabe umuntu ukufisela noma ngabe umuntu uthini kuwe athi ngeke uzophumelela ngeke uyikhiphe i-album ngeke uzukwenza ukuthi uvele umtsheke ukuthi khohlwa singingila sizobhama kuye angithi isuke lento imlimaza yena ukuthi kanti ugwajo uya kanjani phambili hayi isingingila sobhama ngisho kumuntu wesilisa othandana naye gwajo umuntu wesifazane othandana naye gwajo uyakwala gwajo akwala ayitshela ukuthi kuyaqeda ngawo kanti lento wena uzophakama kakhulu kuye ngapha isingingila sibhama uyazi ukuthi lapha sotobe lokhu ngakwazi unezinto eziningi singingila unezinto eziningi kunomuzi kunezimoto kunayo yonke into kodwa ngaze ngikubona ngelilodi langa uchoma noma upost ukuthi 2+2 usethenga imoto yabantu banimiliyoni 2+2 usewakho umuzi ongaka ikuphi kwenzakalani mkhulu bonke abantu bacu wena sihleli la esikhondweni ehlathini ngiyafisa sikazingene kuleyo mkhulu okwami ukwelapha sizwe sakithi kuthinta imvelo okwami ukwelapha kuthinta imvelo ngingowemvelo ngisebenzisa imvelo bese ngiconnecta emkhathini ngoba ngibuye ngenze nezinto zobumnyama kodwa ke gwajo noma ngabe umuzi nginawo awuhlanganisi lutho umuntu neclient lami uyangizwa gwajo umuzi neclient lami akuhlangani lutho mina into engihlanganisa neclient umuthi mina into engihlanganisa nokuthi nginemoto noma nginani kuyaye kuputshuke ke ngoba phela ngumuntu ogcina amasiko noma ngumuntu owaziwayo othola ukuthi ngizohamba ngiyolobola kuvela ukuthi nginezimoto ngizohamba ngiyokuthi ekhaya kunomcimbi kuvela ukuthi kunezimoto ezami imoto ayihlanganisi lutho aziwona umdonso wami usendumbeni azona umdotsi singasho umdotsi lokhozi azona umdotsi umdotsi wakho la endumbeni akuwona umdonso odonsekayo ngithi mina owami umdonso ukwenza kahle kulapha umuntu ehamba ecula ethi ngasizakala kwa2+. Hayi ukuthi ngiveza imoto ngoba lento yokuveza imoto nagwajo mhlawumbe nginganje nami ngiyoharisha gwajo ngayifaki number plate bese ngithi ngiyithengile yabona sagijima ama customer acabanga ukuthi mayiza kimi azothenga le moto efana nayo angwathenga angwadidisa emqondweni mina ngiyinyanga ngilapha ngesintu ngisebenzisa imvelo ingakho sonke isikhathi emavidweni ami kwi-channel Dr. 2+2 uyobona izinto engizenzela kuphi emahlathini ilanga laphela khona i-comment yake yangena komunye unyaka yathi awulo muntu ohleza sehlathini inyanga enjani engenali ekhaya inkinga yakho hlukana nekhaya kodwa ubheke ukuthi ufuna kimi uyayithola yini kahle senyama abantu abaningi bayazi uhlezi usho ukuthi uyathakatha uneyipowe namanje sila ehlathini wake wachaza ukuthi kunabanikazi balo futhi leli hlathi sihleli kulona abantu njengamanje sebekhathele ukuthi bechazelwe ngezinto eziningi abantu bafuna into yokuphila sikadla into yokuphila unayo ngempela yini ukuthi wegwajo abantu ukulashwa noma ukulapheka komuntu kuyimfihlo ukulapha komuntu kuyimfihlo makuyimfihlo akulula ukuthi masilapha umuntu avume ukuthi umveze ukuthi welashwa kwa2+.
Sikahle. Ukulapha komuntu noma ukulashwa komuntu kuyimfihlo yakhe. Kodwa engikwaziyo ukuthi la ekhaya ayikho into oyoyifuna ithinta isintu ungayitholi. Sikahle. Ayikho into eyubuthakathi ozofika la ekhaya uyifune ungayitholi. Ayi. Kusho ukuthi unalo lonke uhlobo lwekhombo la elingalekelela umuntu onebhizinisi, umuntu ofuna ukukhuphula inhlanhla yakhe, umuntu ofuna into yokuphila ezomphilisa inguna phakade. Shuthi unayo yonke lento lo. KwaJoe, ngisho umuntu othi yena ngifuna into engizoyifuya, ngikhulumisane nayo mina. Ngiyifike mina ngikhulume naye, ngiyamnikeza lo muntu. Ngisho umuntu ethi yena sohambe waze wakhathala, akasafune ukugcatshwa, akasafune lutho, ufuna ukuthatha nje into umpompati wakhe ahlale naye. Ngiyamnika lo mpompati wakhe baganane bahlale ndawonye. Kumphilise lokho phela KwaJoe. Lokho nje kuyimfihlo yami nesiguli noma nomuntu osuke exakekile ezofuna usizo kwaThuplus. Izinto ezijulile la ekhaya KwaJoe kuyiqiniso zikhona. Futhi uma ufuna zikuthafaze KwaJoe ziyakuthafaza. Kuyizinto la ekhaya KwaJoe zikhona zakhelwa abantu ngaleso sikhathi umuntu uma esefikile efuna lento ayifunayo bese siyamnika. Usho ukuthi Sikahle wena ufika ulalela inkinga yomuntu. Bese uyezwa lo muntu ngoba ethi ufuna into kanje, bese umnika ama-option ukuthi akhethe ukuthi ikona kuphi ukuhambisana naye. Phela KwaJoe la ekhaya kunama level. Umuntu awukwazi ukumlapha engekho kuwe. Umuntu uyamhlala naye phansi abe kudaba lakhe. Asho ukuthi mina nginamabhizinisi, mina ngusomathendo semncane, ngifisane, ngiyahlushwa, naku ngidlela umuzi, naku kwenzeka ukuthi. Bese wena lo mkhathi uxhumana nomkhathi uthola impendulo yalo. Bese uyenza into efanele kulo muntu basizakale adumise igama lakho. Ngeke umlapha umuntu ekude. Uthatha umuntu ufakele umuntu ephepha. Ngeke umuntu akayizele yena enyangeni ukuze phela KwaJoe uma lo muthi usumphatha kabi noma usumhlukumeza noma usumjabulisa noma usumenzisana, azi ukuthi lo muthi ngiwuthathe la ekwamhlaba yalingana kule nyanga okuthiwa u2+ zu2. Ndaba zabantu khuluma wahlulipho isamanxusha imfeneko lokube embodla into mangabe iphila isuke iphila. Sikahle ngifune size la ngoba namhlanje ngifuna sihlube udlube ekhasini. Uhlezi ukucacisa ukuthi unazo zonke izithwalo futhi uyayikhandela izinto. Uwenza into engekho uyivuse iphile. Uyakwazi ukuthi wenze into ebekade singacabanga ukuthi ingenzeka. Wakwaqalekisa ngenkukhu. Awusichaze kancane isolo senkukhu. Isithwalo senkukhu phela singena KwaJoe ukuthi azikho nje lezi nkukhu akuvamisanga. Kodwa nje masihleli la isuke zipatrola la ngoba yikhaya lazo. Manje ke le nkukhu inkukhu ebusweni bakho KwaJoe. Phela ukwelapha KwaJoe ngeke sifundise ngakho, kodwa siluleka abantu ekuthenini ikhona inkukhu ongayifuya ekhaya iyagcatshwa. Le nkukhu uma isigcatshiwe isuke sekuyinkukhu plus. Uthola ukuthi le nkukhu sishayela umthetho KwaJoe. Noma uthola ukuthi le nkukhu inejivo onyaweni, noma uthola le nkukhu ukuthi le nkukhu ngathini ayidliwa KwaJoe. Noma kungafika isifo umbendeni, uyabona umbendeni isifo seyinkukhu ayifi yona KwaJoe ngoba iyinkukhu ebusweni bakho. Kodwa le inkukhu plus yindlela nami engiyifice la emhlabeni kuyiyo. Khumbula KwaJoe, mina ngizanga la emhlabeni weKwaJoe ukuzoshintsha isizwe noma ukuzoguqula umhlaba ukuthi wawunjani before. Kodwa mina ngizogcwalisa mina KwaJoe ukuthi lezi zinto izinto ezikhona. Uma ukholela kukho, kholela kukho. Uma ungakholela kukho, ungakholela kukho. Sikahle senyama safele emazweni ndaba zabantu khuluma wahlula iphoyisa. Sesophetha Sikahle. Abantu abaningi njalo uma befona baye bathi abakutholathole efonini. Ubungathini mhlambe ukudlulisa lo mlayezo lo ukuthi abantu babe patient noma abantu bekwazi ukubekezela nezinsuku futhi otholakala ngazo njoba sibuka i-channel abantu bakhona la kwi-channel nokuthi ke sicizelele ukuthi abantu abaqhubeke beqaphele futhi amaqola nezikema. KwaJoe iqinisa impela bazalwane, ngiyaxolisa sizwe sakithi, ngiyaxolisa
nina bakithi ngiyaxolisa nina bathandi bami ngiyaxolisa nina banethemba kimi nane nithembela kini ngiyazithoba phambi kwenu ngithi ngiyaxolisa ngokungatholakali efonini kodwa sithi esami isiluleko ngolesine ngisuke ngisebenza ngolesihlanu isuke ngisebenza umgqibelo isuke ngisebenza wena Velusi akingiphinde yebo ngolesine suke ngisebenza ngolesihlanu suke ngisebenza umgqibelo ngisuke ngisebenza wena qonda kuphi kwa2+2 uyongithola khona uma ufuna ukungibamba efonini qikelela ngolesithathu ukuthi awulali awulali ekseni uyangifonela nakhona singaba bangane egwajo hlalo dabeni ukuthi inhloso ithini sidedela abantu nibaningi bakithi nginithanda nonke akekho ngcono kunomunye Jesu komhlebeleni phela mina ngeke ngitshele ngisho icustomer selithi sesidla isikhathi sakho dokotela kunolayini ngaphandle ngithi mina anginandaba nomuntu olayinile nginendaba nomuntu ophambi kwami manje ingakho ke mina la ekhaya ayingeni ifoni esigodlweni ngoba la ekhaya sifuna ukuthi ngisho hour lingaphela ngikhuluma nawe gwajo ngoba manje ithinta ukulapha umuntu idinga isikhathi idinga nokucophelela idinga ukuthi konke kwenzeke ngendlela eyona yona ndaba zabantu siyakhulumisa khuluma wahlula iphoyisa esikhathi senyama safele emazweni nathi inombolo 072 737 kuzoba u85 kuzoba u14 ekugcineni inombolo official okumele ukuthi uyithinte kasikhathi senyama mkhulu athina amazwi anamhlanje ongathi mina njengodokotela uSibiya u2+2 osendaweni yenkosi onenduna onabazali onomndeni nayo yonke into ngoba siyazi ukuthi uyabanika abantu into yokuphila ongathi cha namhlanje ngifuna gwaje ukubashiya nezwi eliqhamuka kuwena njengoJesu okamhlabelingana uyala abantu abakuthandayo banikeza nomphako wokuthi sesiyivala le video basaqhubeka basazoza futhi abantu abanezinkinga bazolekelelwa ubungathini namhlanje isikhathi senyama asikho isikhali esibekela abangcwele esiyophumelela kwaJobe umuntu ungumuntu ngabantu umuntu ungowakaNkulunkulu noma ungahlupheka namuhla bakuhleke ngisho bangakuhleka namuhla kodwa ngikuhlale nje ziningi izinto esizifisayo siphazanyiswa ngabantu kodwa ngithi mina ukholele entelezini hlala entelezini ungalahli ithemba bese kubhamisa ingingila kuloko yangizwa sizobhama isingingila kuloko isingingila ke kwaJobe sibhama umuntu aza akublock kwaJobe akublock umuntu isingingila sibhamile sibhamile isingingila bese uyakublock abuya qaqa athi sengibuyile sekubhama isingingila kwaJobe okusho ukuthi umuntu bungakhulumisani naye uzoshintsha ngelinye ilanga akukhulumise ngwana qhubeka nempilo yakho ngoba isingingila siyabhama sikwakhubalo libwegcekeni la ikhubalo libwegcekeni njengoba sihleli la imithi yonke la ngivele ngikhumbule kudala mkhulu sisathi we khubalo lami dlala khubalo lami awusithi ngqe 2+2 dlala we khubalo lami sithi ngqe 2+2 ulukile mbukeli unyuka amagama singingila kwaJobe ukuhlukanisa unyaka kwaJobe inyanga ezohlukanisa unyaka kuloko sigada umzila sawugada umzila singingila siyabhama isingingila siyabhama kwaJobe akathi umuntu noma ngabe thini ngitshela ukuthi hayi khohla mfowethu mina ngokaNkulunkulu wena nje isingingila sizobhama ngoba lento uyayibutha uyayifuya enhlizweni yakho lento uyayibutha uyangicabangela izinto ezini mina ngikho kuwe wena isingingila sakho sokuqhuma sibhama esiloko esilayisha izinto singingila siyabhama uyahlukana unyaka isikhathi senyama abafowethu abantu ndaba zabantu siyakhulumisa obivethu